Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando enikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Everything but freedom. You know, the people coming to South Africa, illegals. Nothing has been done about it. The government just doesn't want to do anything about it. And this is people like him who fought for dignity, for passion, for rights. And I call him a heister. What you want to see happen? What kind of justice you want to see unfolded? Get this illegal immigrants out of South Africa, illegal miners. Get everybody that's illegal in South Africa out. Because this is number one problem in our country. Lesihlanu sithola umbiko ukuthi uWitness D owatestifya kulamaviki adlule lapha kwi-commission kaMadlanga uDutshuliwe wabulawa. Ziningi izinto ezikhulunywayo mayelana nalolu daba ngoba ngisho upresident uphawulile ngalolu daba, uminister wejustice kuMamoloko Kubayi naye uphawulile ngalolu daba. Kwaziyo ukuthi ube own private security company. Ekuphumeni kwakhe kwi-EMPD wabe sevula i-private security company yakhe. Uthe makuthi uzophi witness protection wathi no uright yena ngoba une private security company. Ne voice note ekhishwe uYusuf Abramji osebenzele i-ENCA. Une exclusive report ekhishwe i-ENCA mayelana nalolu daba lika Marius van der Merwe owaziwa ngelika Witness D. Ungahamba uyibheka ivideo yakhona. Kodwa nje nakho ozokuthola kule video. 1, the case he opened with police weeks before he died about an attempt on his life. The affidavit he wrote and case number provided. The Zamazamas that were targeting him. Senior government officials he wanted to expose involved in illegal mining. Those alleged upset in his cycle about his testimony at the Madlanga Commission. Yazi ukuthi kubantu abaningi umuntu ohamba phambili nomsolo wokuqala umkhwanazi. Kodwa lana siyathola ukuthi kunabantu bezamazama abebethagetha impilo yakhe laba yena akuthiwa kwi-affidavit ukhulumile ngabo. Nabantu abangajabulanga ngenxa yale testimony ayenze lapha kwi-commission kaMadlanga. Okusho ukuthi lolu daba afuna masilibuka singalibuki nje sibuke umkhwanazi kodwa there is more. Ngicela uzwe la. I-coincident kwaqondana bo hayi ngithetha ngento lapha ku-TikTok bakwethu, thetha ngento lapha ku-TikTok. Andenza research itheni futhi ke andizenzi umuntu ocaba ucinga gqitha, but yi-coincident. I-report enikezwa ngulo tata ne-NP 200 yabonakala egarage ngokufa. Okay, namani ngathi ngokufa ngemini yokufa kwamapolisa amathathu. I-coincident into yoba kuthethwe nge-NP 200 emhlophe kwaze kwaqondana. Hayi bendifuna nje ukutsho nje loo nto. Nansi ke le voice note ayenzile. Ngicela uzwe la. Mr. Abramji, hope you're well and trust you're well, sir. It is Flum, or Marius van der Merwe. Sir, I've seen your post on this Zama that was allegedly buried alive in Benoni. I'm the person that was there. Obviously there's things that transpired beforehand and afterwards, and I would like to talk to you about it. I would like to get my story out in public in terms of the role players from state that's facilitating the illegal mining problem, the key stakeholders that's facilitating this. I've got all the intelligence on that. Esho ke la akabange salithola ithuba lokuthi ahlangane noYusuf Abramji balixoxa lolu daba. Lapha bezo expose khona the role players from kwi-state okuyibona benza ukuthi lento illegal mining engapheli.
futhi okuyibona ababenefitayo ushuthi the enablers ukuze lento iqhubeke le ye-illegal mining ubezo-expose labo bantu. Lokhu kukodwa kukuvezela ngokusobala ukuthi ube nezitha lezi implicate kwi-commission kaMadlanga nalezi abike ngazo ey'nsukwini ezedlule ukuthi kunabantu bezamazama abalandela impilo yakhe ngoba elwa nalesihlava sesama illegal mining, illegal immigrants. Yingakho lo mngani wakhe mayiqala ivideo ethe into efuneka yenzeka ukuvalwa kwama-illegal immigrants, kuvalwa nalento illegal mining ukuze iSouth Africa ibe nokuthula. Ngoba ukube bekungeyona leyo nto leyo ngaba sikho la sikhona namuhla. Into efika ibe buhlungu ukuthi kunabantu from kwi-state ababenefitayo okuyibona laba bekafuna ukuba expose. So i-timing yokushayeka kwakhe uma eshawe ilabantu be-illegal mining bakwazile ukuqondanisa. Ngikusho lokhu ngoba emavikeni adlule beqeda ukukhuluma kwi-commission kaMadlanga. So uma engasashawe yibo bayazi ukuthi ifocus yabantu izothi ya uqeda expose abantu abathize manje lapha kwi-commission kaMadlanga. Ngakho yibona abantu ebebezama ukumvala umlomo igcine ingasanakwanga lento le ye-illegal immigrants ngenhlahla ukuvezile yena ukuthi kunabantu abamlandelayo. Yingakho ngithe lolu daba afuna silibuke sazi ukuthi there is more ngapha kune-illegal mining, ngapha kunalabantu laba akaba implicated lapha kwi-commission kaMadlanga. Ngicela ubone la yabona labantu baphethe imali engakanani igcwele indishi imali yabo zamazama naba bafihla. Ucabanga ukuthi labantu laba mawuthi ufuna ukuyivala lento yabo bangakiyeka na? Uma ngathiwa nje wena uthi ufuna ukuyivala lento bangakiyeka na? Emavikeni adlule sake sabika udaba lapha i-JMPD yayinenkinga ne-SAPS. Isizathu esasenza ukuthi kube nenkinga ukuthi laba be-JMPD bathola i-intelligence mayelana nemoto eyayingekho right noma yayebiwe. Kanti le moto isegcekeni lomuntu o-kingpin wozamazama. Uma befika khona kwavele kwafika ama-SAPS kunokuthi ababuze avela bopha lamaphoyisa we-JMPD. Aphuma la maphoyisa we-JMPD ngebail. Salikhuluma udaba lakhona. Aphuma lamaphoyisa we-JMPD ngebail. Okuthe kwadlula usuku olulodwa ngosuku olalandela lelo ama-JMPD yabamba imoto yama-SAPS ilayishe lenhlabathi yozamazama. Ilayishile baboshwa. Igcini i-SAPS isilicishile icala against i-JMPD. Kodwa ngizama ukukuvezela ukuthi ijule kangakanani lento yozamazama and i-operator ngoba inamaphoyisa asebenza nabo labantu. Ngake ngahlala endaweni la bakhona ozamazama lento angiyixoxelwa ngayibuka kahle yonke. Ngayibuka nginesikhathi nsuku zonke ikaThixo kufika abantu amaphoyisa azokoleka ngokuhlukana kwawo ayashintshana. Khona la uhamba ngeimoto ezingabrandiwe, kukhona nabahamba ngeimoto ezibrandiwe. Every day ekuseni nantambama bayafika bezokoleka. Lo msebenzi ozamazama uma kuthiwa ufuna ukuphazamisa njengoba ethe kunabantu abasebenzela istate, labo bantu bangalenza isilokuthiwa akugudlulwe wena kunokuthi kuvaleke umsebenzi wabo. Uma uyibonile imali egcwele indishi ukuthi ingakanani. So kunabantu la abangama-beneficiaries alento ezamazama. Yingakho noma ubani ofuna ukulwa nayo engabi impumelelo. Kune-Operation Valumgodi. Ukuba iyasebenza ngempela ngabe le mgodi ivaliwe. Kodwa imigodi ayivaliwe kusaqhutshana namhlanje kuyamayina. Ayafika amasosha ahambe uqhubeka umsebenzi.
Uma kuzofika amaphoyisa lawa asuke ehamba illicit mining ezofika kuzoba ne-operation, la maphoyisa akolekayo imali atshela labo ukuthi hey siyeza lapho, bafike kungenalutho. Esikhathini esiningi amaphoyisa makuthiwa kune-operation, ifike i-operation bengekho bonke ozamazama, bonke bengekho, ngoba basebenzisana nabantu abathize emaphoyiseni. Uma kwenzekile ozamazama babanjwa, noma ama-security wakhona, noma kunama-security wakhona aphathe ibhamu ey'nkulu, ama-AK. Uma kwenzekile lawo ma-security abanjwa, kufuneka khulunywe namaphoyisa athi uzothi umbone umuntu wakhona esephumeni. Uma beke badubulana akuboshwa muntu, ngoba kusebenza imali and kunabantu abathize abasey'khundleni ey'phezulu noma abazikhulu okuyibona benza ukuthi yonke lento yenzeke. Ilento le ebekafisa ukuyi-expose, le egcine ithatha impilo yakhe. Bengithi angiku-update nje ngalolu daba ukuthi nansi enye imbangela yokuhamba kwakhe emhlabeni, yokudutshulwa kwakhe, ukuthi ubelwa nozamazama, thinta abangathintwa. Ngiyangisho njalo uma ngikhuluma ngozamazama. Mina nawe sidibane kwividiyo elandelayo. Ngiyabonga.